Inyanga yodumo lwamaqiniso uKing Bhaka isiphumela obala yabhekana ngqo nodaba oluthrendayo oluthinta uTamara laphana ey'nkundleni zokuxhumana, nokuwudaba oluthinta abantu ade bephusha uTamara ekuthenini enikezwe imali yokukhulumela abantu besilisa. Kanti-ke inyanga yodumo isiveze iy'ndaba zokuthi uTamara kufanele enikeze labantu ade bemsekile imali yokubabonga ngoba ibona abenze ukuthi ethole le mali ayithole. Ngale nje ukukhuluma kakhulu, nansi inkulumo yenyanga uKing Bhaka. Bangwe into engekho, bangwe iqiniso nje into engekho. Mhlawumbe ake ngifundise abanye abantu something la, ngoba into eyenze ngathi akubonwa kahle, ake ngithinte lo daba lo. Into eyenze ngathi akubonwa kahle la, ngathi lolu daba lokuthi emalini uTamara ayiqoqile enikelelwa, ngathi khona abanye ebebelindele ukuthi bazothola ishare, kuthe sekumele bathole ishare, uTamara wavela wadla phansi wangabanika ishare. Ngithi angilithinte lolu daba ngoba lisematheni njengamanje and lalikade trend akukhulunywa ngento ezithinto ovelo. Wadla phansi uTamara wangabanika ishare yakho. Right. Umbuzo uthi ngoba bekunikela wonke umuntu, sikhona yini isidingo sokuthi abanye bayithole ishare, abanye uma bengezoyithola? Nansi impendulo. Yes, sikhona isidingo. Bekumele babe khona abantu abazoyithola ishare, kodwa kudependa ukuthi icampaign kaTamara ibihamba kanjani. Uma kuwukuthi uTamara wafike wenza icontent, abantu bacela inamba, qede wayibhala kwiprofile yakhe noma wayibhala kwivideo thizeni inamba, base abantu beyifakela imali, akekho umuntu okumele athole ishare. Bebhala inamba nje enza ivideo bese ebhala inamba, abekho abantu kumele bathole ishare. Kodwa uma kuwukuthi into kaTamara ibisinabagqugquzeli, ama-activist, bese kukhona abagqugquzeli, bese kukhona abantu abarana icampaign. Ukhumbule phela khona abagqugquzeli mase kuba khona ama-contributors. Uma kuwukuthi bese kukhona abagqugquzeli, then abagqugquzeli ke abarana icampaign, ubabona ngani? Yilaba abathi ngizongena ku live video wami namhlanje, ngizokwenza ivideo ku TikTok, ngiya campaign ukuthi akufakwe isikhwama. Labo bantu uyabakhohlanisa ngoba ibona abadele konke bazoba actively entweni yakho, abagqugquzeli. Nawe futhi lapho ukhona ekhaya, bengabe une project oyenzayo noma unani yakho, bese uthola abantu bezokupromoter noma bakugqugquzela, labo bantu ifuna ubabone ngento encane. Noma kuthiwa wenza bekwa khona abantu abadela ububona ngawe. So ngangibona ke baningi abantu bebengena kuma account abo ku TikTok bezokhuluma indaba yalolu daba bese bevotisa, bevotisa babizimpi kuma account abo bevotisa abagqugquzeli. Mase kuba khona ama-contribute, obana ama-contribute yilo othi awuthi ngifake u300 ngoba usukhulumile isibanibani, awuthi ngifake u100 rand, yabo ama-contributor ke lawo a-contributor ngoba kunomgqugquzeli. So umgqugquzeli kumele babonisane kahle, bavumelane kahle nomnikazi we-content ukuthi nakhu-ke manje sengizokuphushela, sengizokwenza ukuthi abantu abaningi basibone isidingo sokuthi ngampela kubalekile ukuthi udonatelwe. Abantu abanjalo ke bayakhohlanisa. Kodwa ngoba izingane azazi lutho ke, ingakho empilweni ezinye izingane ziyohlala izama bese abanye abantu begcina bengafuni sometimes ukuyihlanganisa nezinto ezifaka izingane, yabo. Kodwa nje umuntu odela ubiyena wakusiza, mhlawumbe nawe lapha ekhaya ebhizinisini lakho lenzayo, uyabona umuntu odela yonke into azoba yiface yebhizinisi lakho, mnike imali leyo muntu, mnike imali. Once waba yiface, kwafika abantu bezosupport ibhizinisi ngoba kunomuntu oyiface. Once waba yiface yenkampani, kufika ama-clients ezenkampanini, wena osu-active. Once waba active kwipolitiki, nike nibone begcina bethola izikhundla. Laba baba active kakhulu beyazi nepolitiki bagcina beyibona bathola izikhundla kapolitiki. Umuntu omgqugquzeli nje uyakhohlaniswa bafethu, akufanele
Yalowo-ke indaba wey'ngane zakwethu njengoba nawe uyizwela inyanga King Bhaka la ibeka ey'nkulumweni yakho. Le nje ukhuluma kakhulu ngakuthokozela ukuzwa umbono wakho, kanti-ke ungakhohlwa ukucofoza u-subscribe.